lafikelwa izihambi ezafika la zisuke emazweni ahluphekayo nokuthi baze bahambe bagcwalizwe benziwa inhlupheko. uNkulunkulu esakhile thina lapha eAfrika wasithanda wasinikeza izwe elinonile elihle nangeweather elinabantu abalungile abakholwayo elinakho konke nje. Sihlalele sibusa bafika basiqwaga izwe lethu, basiqwaga impela ngoba babephethe ikhali ezazingaphezulu kwezethu, bathatha nezwe lethu. Into yokuthi izwe lethu akuyona into eyinganekwane, into eyiqiniso. Ukuthi abafuni nalo into eyiqiniso. Why? Ngoba sisho nokuzobaxosha. Sifuna wonke umuntu anele ola eSouth Africa.